Isigcawu sesishagalolunye sencwadi esiyibhalelwe uLungisani Mavundla esihloko sithi unyaka wesethembiso season 3. Kusekulo lelo gumbo kulele kuLuzolile. Bangene bezithobile abomndeni kaZolile baye bameceleni kombhede bethuthumela bengazi nokuthi baqale bathini. Sekuyisikashana bemile lapha njengoba uZolile selokhu ebheka odongeni ngesikhathi exoxa umazwi wakhe kanti kubukeka sengazi ukuthi akazimisele ngokuphenduka. Zolile mntanami. uMasibeko unina kaZolile egoba ngokwesaba emthinta ngesandla sokudla kwesobunxele ugodla iBhayibheli lakhe. Aphenduka uZolile umezwe ukuthi izwi likanina. Dadewethu, ngicela uhambe. Ebhekisa kuqhamukile. Uphefumula ngamandla samuntu ovukwa yiphika. Hawu dadewethu, uqhamukile ebakaza. Qhamukile. Ngithe ngicela uhambe. Angikufuni la endini. Antshilo zembhedeni uZolile. Mama, ngicela haphume, angikakulungeli ukumbona. Nebala aphuma uqhamukile. Babuka nebodwa uMasibeko noNomandla kubonakala nje ukuthi abaqonda ukuthi kwenzakalani. Kuthuleke lapha endini engekho ufuna ukulikhipha kuqala. Egcineni uMasibeko adonsa isitulo ahlale phansi eduze kombhede kaZolile. Aqhubeke amo uNomandla. Mntanami, uMasibeko elula isandla emphulula. Umndeni wonke uyesindwa yilesi simo. Asisazi futhi asisejwayele. Noma umuntu efuna ukuthi angakhuluma, uvela beyinkukhu nje ibintu eyisidwa. Angazi nokuthi aqale athini. Ehle esitulweni uMasibeko aguqe ngamadolo. Ngicela ke nithobise amakhanda sinikele imithwalo yethu komdala wezinsuku. Bathandazileke bonke bekhala bebubula kuNkulunkulu noMasibeko owayecela ukuba umhlaba uphulukiswe kulolu laka lwaba kuwo asebephenduka izilwane. Ube lokho enxuse njalo kuNkulunkulu ukuba aphindele kubantu bakhe ukuze bafumane imvelaphi yabo. Ekupheleni kwalomkhuleko uNomandla uqala icule lithi libongwe ngabantu libongwe nayizingelosi. Umhlabelelo uqhubeka athi alikhe elinye futhi elihle njengalo nesingasinda ngalo yileli nje kuphela. Bese moyeni ngesikhathi uMasibeko ecela ukuba abantwana bazothe kuze bakhonze uNkulunkulu ngevesi. Batabami, nawe Nomandla sondela emqhweba. Ivesi engizolifunda lizofukula umthwalo othwele uZolile liubeke kumnikazi wawo. Kodwa ngaphambi kokuba sithathele livesi izingane zami, ngifisa ukuthi ngithi kuwe mntanami, ebhekisa kuZolile. Akusilona iphutha lakho kwenzekile. Futhi akusilona iphutha likaNkulunkulu. Kodwa iphutha lomuntu, umuntu osukile kuNkulunkulu. Ngifiselela ukuthi umoya oyingcwele kaNkulunkulu ungene phakathi kwenu unembulela imfihlakalo kuleli vesi ngoba lichaza ukuthi ubani umuntu kuNkulunkulu. Ngosenjalo kungena uThabile aye emeceleni kaNomandla nakho izitula zikho lapha endlini. Yize seyinhlungwini amamatheke kancane uZolile umembona noThabile amamatheke ngamahlonyana. Nomandla uMasibeko edlulisela iBhayibheli kuNomandla. Funda kuGenesis isahluko sesibili endimeni yesi-7. Asha isikhwehlelo uNomandla efunda. uJehova uNkulunkulu wambumba umuntu ngomhlabathi. Waphefumulela emakhaleni akhe umoya wokuphila. Kanjalo ke umuntu waba umphefumulo ophilayo. uJehova ubumba umuntu. uMasibeko engena uNomandla emlonyeni. Kodwa ukuze umuntu aphile, uJehova ufaka umoya wakhe kumuntu. Indinyane ezilandela lapha batabami ziveza ukuthi uNkulunkulu esemdalile umuntu wambeka endaweni enhle kuyo okwakukhona ngisho nezimbiwa zegugu lesabekayo. Wakunikela kumuntu kuba aphile kukho. Evesini lika-16 uNkulunkulu unikeza umuntu inkululeko yokuzenzela ngokuthanda kwakhe.
kwele-17 wamnikeza umthetho wokuzibamba nokuzikhuza. iBhayibheli lapha abantu bami lisivezela ukuthi umuntu wayeyedwa ngalesi sikhathi eshiwa nomthetho. Sekwenzekile konke lokho evesini lika-18 uNkulunkulu ubonile ukuthi umuntu wakhe amdalile unesizungu. Wayesemenzela ngokavesi 19 umsizi elithi iBhayibheli lami unjengaye. Kulama vesi batabami sivezela ukuthi umuntu wesilisa wadalwa ngumfanekiso kaNkulunkulu ukuze anikeze udumo kuNkulunkulu, kodwa wesifazane wadalela umuntu wesilisa ukuze wesilisa anikeze udumo kuNkulunkulu. Kuvesi 23 siza umuntu ongowesilisa edumisa uNkulunkulu ngowesifazane elithi izwi ulethiwe kowesilisa ukuba mqambe igama. Zithule nje ingane kubonakala ukuthi ayiqondi ukuthi unina uyapi nale nkulumo. Aqhubeke uMasibeko. Batabami, umuntu wesilisa ungumfanekiso kaNkulunkulu opheleleyo. Umuntu owazana noNkulunkulu, umuntu omesikhaleni eyolanda imithetho nemiyalo kaNkulunkulu, umuntu wesilisa. Owesilisa umelo ukuvikela akhusela abesifazane nezingane ezingaphansi kophahla lwakhe abathwale njalo ngomkhuleko ayefika bethula ubuthakathaka babo kuNkulunkulu omuphe bona. Uphethe imiyalo nemithetho yokuziphatha kuNkulunkulu ayishiye kuye. Yize dalwe uNkulunkulu kodwa wesifazane udalelwe wesilisa. Akusho mina, kusho iBhayibheli nandi uMasibeko elishaya isandleni sakhe sobunxele. Uthi uNkulunkulu ngiza kumenzela umsizi. Kwenzelwa bani? Ebabuka ezungazisa amehlo. Owesilisa izingane ziphendula ngokuthobeka. Yes. Owesifazane udalelo wesilisa, kodwa iBhayibheli lami lithi owesifazane walethwa kowesilisa ukuba amsize. Owesilisa ohlakaniphileyo ucela kuNkulunkulu ukuba amlethele, hayi ukuthi azithathele ngendluzula lolusiza asuke elifuna. Niyabona ukuthi kungani ngithi ngokusuka kwabesilisa kuNkulunkulu konakale zonke izinto. Yebo, siyabona ma. Izingane zisho ngamahlonyana. Inye indlela thina besifazane sibona ngayo uNkulunkulu namandla akhe. Sikubona kwabesilisa bethu. Yingakho nasendulo abesifazane bebebiza besilisa babo ngobaba yize kungakabikho ngane ezelweyo. Owesilisa ubengumfanekiso kaBaba osezulwini. Namhlanje abantu besilisa basukile kuNkulunkulu abangumfanekiso kuye. Ngaleyo ndlela amandla eza ngokuhlala kuNkulunkulu abalahlekele. Abantu besilisa balemihla sebehamba befuna amandla naseyindaweni ezingafanele bakhohlwe ukuyowafuna kuNkulunkulu ngumnini amandla. Othatha ubuntombi bakho mntanami ubengafuni bona, ubefuna ukubuyisa amandla amlahlekela mhlayidela uNkulunkulu ekhetha indlela yaleliswa. Okubhlungu ngane yami ilokho ukuthi ngisho eseqedile ukudlwengula awabuyi lamandla awafunayo. Yingakho sinabesilisa abadlwengula bephendelela ngoba emva kwalokhu bazizwa sebelula kakhulu kunangapha phambilini. Nabo bakhulekele mntanami. Wakho uxolo ukhulula inhliziyo yakho unikele ubuthakathaka babo kumnini mandla onke, umnini wamandla amakhulu. Akobisa ikhanda uMasibeko aphinda phulula uzolile. Nxese mntanami. Lugobhoze kuyo unyembezi. Ayikho enye into abengazizwa ngayo amandla kuwe lona wesilisa ngaphandle kokuyigugu kuwe. Kwabanye besilisa babephuca imali nemigexo ngoba ikhona okusuke kuyigugu kubo. Bafuna lokho kuyigugu kubantu kanti ngebhadi okuyigugu kowesifazane nobuntombi bakhe. Ngicela uqine ngane yami. Ngicela uqine mntanami. Uqonda ukuthi uNkulunkulu ukubizele kule ndlela ukuze uthwala besifazane asazodlulela kubo lona wesilisa ongazi ukuthi amandla atholakala kuNkulunkulu kuphela. Yobe khize. Phephisa khabazela. Ingilozi enkulu kaNkulunkulu izohambela kuwe namanje kunikeza amandla okuma uhole ngolwazi ufakazi okwaziyo uqinise ngokubonileyo ngesikhathi inkumbi zabesifazane zingena zilakanyana endlini yakho zifuna izeluleko zokuthi wedlula kanjani. Kuzokwedlula mntanami. Inhliziyo yami iyabhibha ngengane yami esilwe kangaka ivikela igugu layo. Asethemba umkhwenyana
uyingxenye lamadoda aziyo ukuthi ubufazi bakho busekuziphatheni naseyinqumeni ozakhile njengentokazi yakwenu. Sikhulekela ukuthi angakushiyi ngoba ubambo lwakhe solonakele. Ukunukubezwa kwakho kukunukubezwa kwakhe.